Asiyekele kakhulu egameni lenkosi uJesu. Sibingelele ugogo laphaya Ngcobo, umkhulu esaphuni. Sibingelele uPastor Ngcobo egameni likaJesu. Sibingelele uPastor Ngcobo. Ngomunye futhi umprofethi. Amen. Ngiyabonga bazalwane balethe khona esifundweni. Sindibela. Yaphuma. Amen. Sindibela bazalwane. Omama bonke. Osisi bonke. Khona lento ebenyenza ebathi ngiyacela ngophakathi ukushaya imnandi mawukuthi ayihlohlana. Amen. Kanti ayicela ngomunye umyesha imnandi ngoba ngizwe ukuthi bese ngibingelela okuthiwa omama bonke bazalwane. Amen. Abakhona bahlukahlukana kwey'ndawo abaqhamuka kuzona. Ibiza abaqhamuka kuyona. Amen. Ngibingelela kakhulu osisi bonke abakhona. Abancane nabakhulile. Alibonge igama lenkosi. Ngibingelela bazalwane uSunday School. Asibingelela abagcwele bakaNkulunkulu. Amen. Abangapha kuleli cala bese ngibingelela abasidumiselayo ngamandla amangalisayo. Amen. Igama lami ke ngumntwana kaNkulunkulu, ngiyakholwa ngisindisiwe egameni likaJesu. Amen. Alithathi kancane ukuthi ukhona. Amen. Alithathi kancane ukuthi ukhona. And ngiyakuthandela kona lokho ukuthi ukhona. Ma ukuthi ubuqalaza umuntu okuthandayo, ngikuthandela ukuthi uyamina. Thando lena mahala ngiyothola mahala uyipha sina. Ngikuthandela nje ukuthi kumele wakhona. Alibonge igama lenkosi. Bazalwane ngizokhuluma ngeBhayibheli. Izolo uNkulunkulu benathi kakhulu bazalwane. Kamphathise silale, silale singazazi. Amen. Indlela le uNkulunkulu asinake ngayo, ngendlela akhulume ngayo. Amen. Ngiyathola kakhulu bazalwane. Ngicela sikhulume ngento ebucayi. Amen. Ngicela ukukhuluma ngento bazalwane. Yeah, into ebucayi bazalwane. Lento lena ngendlela ebucayi ngayo. Kwesinye isikhathi ikhetha amahlangothi, kwesinye isikhathi ayikhethi uhlangothi. Amen. Lento yokubekezela. Amen. Bazalwane yabona uma ukhuluma ngokubekezela. Ya, imnandi bazalwane ya. Akhuluma ngokubekezela. Uyakwazi ukubekezela. Ukwazi ngokwabesha noma ukwazi ngokwenza. Amen. Amen. Ngikhuluma ngento engayelwe esikoleni. Abantu bonke balekhosi bazalwane. Ngoba sesikhuluma kakhulu ngento eziyelwe esikoleni. Asikhuluma ngento nje ongadingi ukuyela esikoleni. Amen. Ukubekezela into nobani ayaziyo. Kwesinye isikhathi nomuntu omncane omngako uyabekezela. Ukubekezela bazalwane yinto ongayitshelwa kini ukuthi kumele uyenze. Yinto oyithukusa ukuyona. Amen. Uyithukusa ubekezela okudlula ngeshuma wakho. Amen. Ubekezele nje okudlula ngisho ukhokho wakho, gogo wakho. Ubekezele ungazange uzutshele ukuthi kumele ubekezele. Amen. Ubekezele bazalwane yinto ebucayi kodwa yinto ongatshelwa ngayo ukuthi yenze. Amen.
and ukubekezela uhambo lo impilo yomuntu uhambo la luqala mzukwane ekwazi ukubekezela. Usuku lwakho lokuqala lokuhamba kwempilo yakho, impilo yakho nje mayiqala ukuhamba yaqala ngamzukwane kukhona igama elingena empilweni yakho lokubekezela. Ngoba kuyinto lento yokubekezela ayidingi umthandazo, ayidingi ujobo, ayidingi ubizo, imali yenzeke nje. Ayidingi umpostoli noma ubani umNazaretha noma ubani, udinga nje umuntu bekezela, ayingamasonto. Amen. Uyithola ukubekezela. Abanye ukubekezela baqala manje amedala lambe ngo-10 uzophuma ngo-2 esikoleni. Abekezela. Amen. Ukubekezela yigama elisho ukuthi ubuhlungu sebuqalile empilweni yakho. Ukubekezela yigama elichaza ukuthi inhlungu isiqalile empilweni yakho. Amen. Noma izinto ezimbi seyiqalile empilweni yakho. Igama lithi ukubekezela alihambi nje ngokuthi uyakhula, lisho ukuthi seqalile ubuhlungu. Amen. And ukubekezela ubekezelela into ebuhlungu ngendlela ehlukahlukeneyo. Asibonke-ke bazalwane ngendaba yokubekezela. Yabona-ke kukhona umuntu ozelwe mase bekezela. Kukhona umuntu owazalelwa ukubekezela. Amen. Khona umuntu nje odumile angiyibekele. Khona umuntu nje ongazalelwanga ukubekezela usho kahle nje yabona-ke mina angibekezeleli mina i-nonsense. Amen. Akazalelwanga ukubekezela loyo, une-choice. Khona nje ayibuke wangishaya-ke khohlwa-ke mina God awangibekisa hayi. Amen bazalwane. Amen. Ayibuke ngibiza ngenhlamvu ethile khohlwa. Amen. Ngiyaphuthuma masisha, angikwazi ukubekezela, angizalelwa. Ukhona owazalelwa kona ukubekezela. Kwake sekwangakalelwa ukuthi ubekezelelani, kwathiwa nje uzalelwa nje. Usuku lokuqala ezalwa wazalelwa nje emasimbeni bazalwane. Esitebeleni sami sengikhuluma noma sengikoma. Usuku lokuqala nje kwagcwaliseka ukuzalwa kwawo, uzalelwa ukubekezela. Owesibili wathi ezelwe kwathiwa baleka naye. Wabekezela. Bazalwane. Wonge nje kahle. Nakuba sibone ngathi uyabekezela ingenxa yomuntu owafela owazalelwa ukubekezela. Kahle wena ngaba ungithe. Abona abantu abawuwe manje sekhona uJesu empilweni yakho ukuba babebona eqaleni. Yabona noma ngathiwa yabona mhlawumbe siyamaza akabekezela hayi akabe. Manihlula yino. Senendoda eyazalelwa ukubekezela. Ngicaba ukuthi akabekezeli. Kusho ukuthi kuba zahlangananga kahlangana leya ndoda. Sasingeke sibhekane nokubhekana. Amen. Ngoba uJesu wezalwa bazalwane wazalelwa into eyodwa, isendlalelo sale ndaba yonke esikhuluma bazalwane, ukubekezela. Lento esihlulile thina eyintweni eziningi ukubekezela. Okokuqala nje into ayibekezelela, wabekezelela ukuthi lo muntu azomzala already useyihlazo.
nje ekhulelwe nje uMaria nje vele nje sewuyichilo. Amen. Into yathi izala izigelo same time. Kukhona nje enye out nje eyabuza yathi nenkosi le eze. Amen. Nikhona bazalwane wathi ezalo namhlanje yakhamuka lethothi ibuza amanye amajida ithi hey lethothi lena iphi. Amen. Uyacabanga ukuthi uzalo manje ubebuzwa ngawo ukuthi ulaphi ngoba bafuna ukubula manje badinga ukubulela manje. Ibendoda enenchaze babona labo ukuthi hey nayi lethothi siyazi ngalethothi. Amen. Mase ngibonile indlela nami ngitshela ukuthi lapho nani. Kusho ukuthi umuntu osele ngiyacabanga zala. Uthi uzele nje ubethiwa cashe. Yabazali athina asizange ukuzokuba la. Ngisizela nje awuzange ukuzokuba la and ungacabanga ukuthi kumele siyeke zonke izinto sibe nendaba nawe. Ngicabanga Josizela sizobungaza la indoda eyazalwa ukubekezela nakuba siyabekezela ingenxa yomsabayo. Amen. uJesu bazalwane uma ezalwa uzobekezela ubekezelela ukuthi agcine enjani. Asibhekeni izibekwa sike was just saying when talking about ukubekezela ke bazalwane yinto ekhona kodwa yinto ehlukanayo enzima nento yokubekezela. Ukubekezela kwesikhathi ubekezela omoya abantu gogo ubekezela uthule ngisho nje uthule phinde ubekezele phinde ubekezele bese ngifike ku7 uyabona pastor 1 January ngathi 2 okay 3 yabona ke manje nake amen yaphela ukubekezela komuntu into ehamphela laba abaseJeswini ngisho laba abaseJeswini bayakwazi ukubekezela kodwa ukubekezela kwabamjani bezana ngisho laba bakaJesu bazalwane babekezela too much kodwa ahambe athi we hayi nje phela nobani ubonile. Now John chapter number 11 verse number 1 and 2 sisiphinda ibanga iBhayibheli lakho livule lakho nawe lodi khona zobamnyama ngifuna nje bazalwane ukuthi sikhulume ngoJesu ukuthi he became like us. Amen. Ngingaphinda bazalwane ngizosho nje ilokhuzana isihloko sale ndaba yami sithi Jesus became like us. Amen. He became like us in different ways. Nikhona bazalwane uJesu waba njenganathi ekulingweni ekulambeni ekushiweni ekushaweni ekuhlubukweni ekubhishweni betrayed was betrayed ngasho ngamezulu asibhekene izibheko zasho kuthana okabya asibhekene bazalwane izwi lenkosi umthwaleni lokhuza John chapter number 11 verse number 1 and 2 bese kuthi uzomvulela uMatthew chapter number 21 verse number 18. Yes, isikhathi umama pastor evula uJohn chapter number 4 verse number 7 sizogijima nje hlala amavesi sabe bazalwane akukho kutheni ivesi alichaze ivesi alikonke abanekwazi Luke chapter number 8 verse number
23. Bazothatha leyo. Ngiphile amabhesi bazalwane. Uthathe lephi? Uyekela imali. Ithaphazele ngoba uzokala abantu. Uba uMatthew 21, Matthew verse. Matthew 21. Matthew 21 verse 18 uba. Ujohn lo. Okay. Ujohn. Nang Matthew John nang Matthew ngala. Amen. Yeah. John 4:7. Matthew 21:18. Apostle Luke chapter number 8 verse 23. Yes. Yapisana bazalwane ngamazwi. Amen. Matthew chapter number 4. Yakuphi? Amen. Verse number 2. Yeah, 4. Alibonga igama lenkosi. Mangabe kuyimini okhulumayo. Wonke umuntu ophethe iBhayibheli ugezela afihla manje. Amen. Nginkinga nje kakhulu. Yona into nje engidlule ngayo emhlabeni wonke lokuthi siyabambisana. Amen. Nokuthi ngiyabonga lokukhosi. Ukurita. Ekhobe namazinya ngaphela. Bengabizika izi. Amen. Okay. Ubani Matthew kwasebani? Okay. Asamele sisipiki kube mnandi. John chapter 11 verse 1. Yeah. Kwakukhona othile ogulayo. Bazalwane onganalo iBhayibheli nje ongamkhethanga kuphela. Elimkhethile kuIBhayibheli lakhe. Now. Mango, ngiyabona ufuna iverse now. Ngicine ba. Verse number 2 to 4. Mase ngiyehla Mango. What's in? Luke 2, verse number 40. Luke chapter number 2, verse number 40. Verse number 40. Bring on to the 52. Okay. Ngicela ke siqalela. Kwakukhona othile ogulayo. Khona umuntu othize ogulayo. uLazaro waseBethaniya. Igama lakhe kade kuLazaro nje waseBethaniya. Umuzi wakuBaMariya nodadewabo uMartha. Uphile umuntu lakhethe le ndaba phezulu kunomuntu wayekade egula njenganawe. Amen. Wayekade enekubo enabosisi bakhe. Amen. Umuntu ogulayo uLazaro igama lakhe wayenosisi wakhe wayeyinekubo futhi. Amen. Umuntu nje ojwayelekile. uMaria kwakunguye owagcoba inkosi ngamafutha. uMaria lo okuthiwa udadewabo kaLazaro logulayo uvezwa la ukuthi inhloso yokuthi avezwe isigameko esilandelayo. Amen bazalwane. Uvezela nje ukuthi khona into ezoveza khona ilegcizelelwayo ingakho kuthiwa uyena lo wagcoba inyawo. Aliveli igama lomuntu eBhayibhelini ingeke ihistory. Wesula izinyawo zayo ngezinwele zakhe. Waphinde wasukuvezwa nje lokuthi alo Maria lona ke okaLazaro ogulayo. Yilo owasula inyawo zikaJesu. Niyezwa uMaria lo. Imnandi bazalwane. Omne wabo uLazaro. Babuyela yena kuLazaro logulayo bathi umfo wabo uLazaro logulayo. Amen. Nikhona bazalwane. Umuntu nje ogulayo ojwayelekile uMaria but this is just the introduction of Long Elevation. Ijima Matthew umbambe ngesandla. Jesus, Matthew chapter 1 verse 18. Matthew 21 verse number 18. Kepha kuseni esebuyele emzini walamba. Kepha ngizathatha isifundo sakho sobela ethini efundayo. Cha ngihamba nomamfundisi. Mamfundisi. Ngoba ngifuna ibe sempopeni la. Yeah. Now bazalwane uJesu he became like us. Kuyona yonke into alibonga igama lenkosi.
Yabona uJesu ke uma ngabe eyinkosi yamakhosi kuzokhulumeka indaba enje bazalwane iyasigubuzela lento emandleni. Isho ngesulu lapho. Matthew 21 verse 18. Yeah. Qala nje lapho 18. Kepha ekuseni esebuyela emzini walamba. Bamba lapho. uJesu ekuseni esebuyela emzini wase wanjengazela ngamanye amagama ngizama ukuveza ukuthi uhlobo lukaJesu esikhuluma ngalo akulona uhlobo olungabhekananga nezinye zezinto thina esibhekana nazo. Umehluko wodwa ukuthi yena wakwazi ukubekezela. Nikhona bazalwane, kanti lento ukuthi njengoba usindisiwe kumele ungalambi into enengqondo ephambene. Yazibazalwane, lento yokuthi wena njengoba usindisiwe kumele ungalambi, wena usindisiwe uJesu uphi khombisa ulimele lapha phakathi engqondweni udinga ukusilungisa namhlanje. Lisiloko uJesu sebuyile ekseni walamba. Ngikhuluma ngomuntu 100% God. Kodwa njengoba isikhuluma ngengxenye esemhlabeni 100% human. Wabe sewalamba. Indlala ayilamba ile ndlela nawe oyilamba. Indlala ayilamba ile ndlela legijima khona ngamathumbu lawo uyakhala adumise wodwa. Amen. Okay, ngicela khona landela mapostoli. Ngithe ubani ma? Yes. 23. Uthe besahamba ngomkhumbi walala ubuthongo. Wewe bazala. Njengosi uthe esahamba nabafundi bakhe ngomkhumbi inkosi yamakhosi. Le esizobungaza ukunqoba kwayo. Njengosi bathi besahamba ngomkhumbi wavele lo Jesu wazela walala zwi ubuthongo. Nikhona bazalwane, uke walamba njengalapho na uke ulambe ikhathe inzima uze uthi ubukhona ngayekiswa insindiso ngayekiswa ngangengihlale ngingadle khona. So lithi walamba ekseni number 2 babehamba naye emkhumbini lithi Nkosi wazela wazumela ubuthongo. Amen. Ngisinkosi yamakhosi le esizokhuluma ngayo ibetheliwe ilenga kube ngazi ukuthi yona ayiphilanga njengalokho siphila. Wazela walala ubuthongo bekhona abahleli. Amen. Namanje kusenzeka lokho ulale besahlela abantu. Naye wephila impilo enjalo-ke wayengakahlale ngoba inkosi walala njengabanye abanobuthongo ngoba wayewumuntu ebantwini. Amen. He had to suffer all the liabilities of. He had to go through all the pains and all the experience yomuntu. This is about sokulandela lapho wazela walala emayelala kukhona into eyenzeka lithi masibeza awuzange isambulo samnyakazisa kweza bona bamnyakazisa elela umuntu. Amen. Unohlobo lenkosi esikhonzayo akulona uhlobo lemlingo. Ngoba uphitha nemlingo uzomyeka akayakiswa ukuthi umlingo akakabi khona. He was 100% human and 100% God. But when he was still human, he had to go through all that you are going through. But when amen. Usukuneswa neshabolo muzensindiswe ngenhloso yemilingo noguquko oluphuthumayo. Indoda ekhulume ngayo yayingumngane wakhe lithi Nkosi yagula yaze yafa
ngisho udade wayo leyo ndoda wayekade enegalelo elikhulu empilweni kaJesu, but he was 100% God, 100% human. uLazarus had to go through all the pain kule ngxenye yomuntu bese iyakhawunti ukuthi uhamba nobani wasala nobani. That's why emva kwey'nsuku ezine amen akwazi uJesu ukuthi athi Lazaro awuvuke, amen. But wakhala yebazalwane ungayeke usesey'nhlungwini, lindaza basakuyena uNkulunkulu ongezi. But you have to go through the pain so that uzombona kulanda. Abanye bethu basindiswe bahamba kahle, kanti he was just introducing ubuhle bohambo nobuhle bensindiso bakuhamba isikhathi. Now you have to go through all the pain. Bese uyayibuka intervention yakhe. But omunye umfundisi ngoshumela ngaye ngize ngazi ngishonipha ngoba wayilimazi impilo yami. Wathi mangibiziwe ngangade ngisebuthatha ngishumayela kodwa wathi angeke mangibiziwe mina ngabe ngishaya izandla ngingena sound ngibiza ngempela. Amen. Wayeka ukushumayela ngenxa ukuthi wayengenazi into ezinjalo. But kumele nginyamezele ngoba I have to go through the pain until I see his intervention. Akuphelanga wakhona amasound ngavele. But ngazana na umehluko bezalwane. Mawusibekezele la masibekezela ngosizwa uye. Sibekezeliswa yiqiniso lokuthi akampethele umuntu. Ungakhali nje ngenhlungu kimi. You have to go through that pain. Uze uyenza bazalwane uzokuthomula. And uma ngabe uNkulunkulu esokuthomula, let me tell you something mina. Uma ngabe uNkulunkulu esokuthomula yonke leminyaka ewu-13 osuyikhalile kakhulu. U1 hour wosuku lokuthomula uyi. Kuvele kube ngazi ukuthi awukazi udlule kuna yonke le nto odlula kuyo. Because he is God and he is with you. I was once reading the book at a room within. Bese iyafakaza ithi athi uJesu mina ngikubaba nobaba ukimi. Mase kubo nami ngikuwe. Mina ngikubaba naye ukimi. That is the book of John, but it tells that. So there is a room within. Enobaba noJesu enendawo yonke into bazalwane. So amasozo akuyena, but you have to go through the pain that you're going through. By the way, there is a room within you. But there is a corner. Kunendlu phakathi kwakho enaye uNkulunkulu ezulwini kanye noJesu. Anomonwe phakathi ikuwe. But wena ulambile manje, ulambile manje. Uyashwabula usuhlongoza nokumyeka usibakade khona. Ukhona nje. Akakaze babe khona sambeni bazalwane. Yes bazalwane. uLazaro we yayiyeka indaba yakho uLazaro. Ubani be uLazaro? Olandelayo ungade uthathe number 4 bazalwane, uverse number 2 kuya ku4 bazalwane. Sikhuluma uJesu in as much as uJesu indodana kaNkulunkulu, kodwa wayekade enawo umuzwa wokugcwalisa izidingo zomzimba wakhe.
uJesu aboJesu sikhona asikhonze thina uJesu onjani sikhona uJesu owayeba nawo umuzwa wokugcwalisa izidingo zomzimba wakhe physical needs right now lo muzwa njalo amen right now ongitshela ukuthi bathini ababhala kahle lapha Matthew chapter 4. Ukulingwa kukaJesu. imali bazalwane uMateyu chapter number 4 ukulingwa kukaJesu amen isephume bazalwane uzoyichaza inkolobane yami likhuluma ukuthi anifikelanga ukulingwa okunjani bazalwane onganjengokwabanye nikhona bazalwane yaphatha sonke kunento eyodwa ezobuyingcwele uma ngabe zifika lezo yilingo ziza njenganey'khukhula Because basukwengcwele umsebenzi wakhe uku-elevator i-level yakhe above all the situations above all ngcwele ukulingwa kukaJesu esikhuluma ngayo kama lento yakho yokuthi ulingiwe wahluleka ayiqali ngawo inkinga iyodwa uhlulwa ukubekezela ngoba unocabanga ukuthi kuya ngabi khona ukulingwa kwaJesu kukhona Verse 2. yeah Esezilile ukudla izinsuku ezingama40. oh okay ukuthi amen ukuzila ngakho ukudla izinsuku ezingaka bazalwane akuvimba ukuthi alinge ukakhuluma isimangale umprofeti Zolo but angikho lapho just passive bazalwane but ke ukuzila kwakho ukudla isikhathi esingaka akumbambanga ukuthi angalingi angisalinge angeke uze uthandazeke ukuthi nangingalingi Wangilokothi amen ishoko verse number 4 Verse 4. yeah Kepha waphendula wathi, kulatshiwo ukuthi akusikwa sodwa umuntu ayaphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. ongabela pho uJesu labazalwane usendaweni yokulingwa Yesu njengoba esendaweni yokulingwa uJesu manje ulingwa ngokuthi njengoba manje athi usulambile manje shintsha lamanje lawa abe yimazalwane abe yisinkwa ukhona uzogcwalisa isidingo senyama yakho amen amen ingakho umuntu ongakholwa ocabanga ukuthi uyakholwa asi inyama ifuna oyalozwa nina ngikholwa nizendlula isiphambano niyakhohlwa ukuthi inyama ifuna okwayo bazalwane now uJesu in this book ukhuluma indaba emnandi uthi usathane kena njengoba lokhu usulambile show noJesu la neBhayibheli liyasifakazela ukuthi wayeselambile okay njengoba usulambile-ke manje wena uyindodana kaNkulunkulu yebo awushintshele la matshe lawa abe leti yenzeka la kunina bazane esindisiwe njenganami kunesikhathi la khona usathane kwenza isiphunguphuku phambi kwabantu efuna ukuqeda amandla kunezimo usathane ayiveza phambi kwakho bese kuba khona okubuzayo ukuthi awukhona nje wena uyathandaza thandazela nangu umuntu la amen usathane lendlela yona uyaziwa uhlezi udimbe kushe amen baseba upraise amadimoni wenza avela afa umuntu ngexesha likaSimakade alunguze usathane kuphelile kalokho uqhamuke nawe-ke uyibhayizela ngoba phela uzenza ukuthi kunemthandazo ebeli-reject ukuyenza ngoba inkosi mayithanda izomvusa
uzohlekwa abantu uhlekela ukuthi wena ufune ukuprovela abantu ukuthi waba nenkosi emnandi. uJesu wayazi into thina uNkulunkulu and angawashintsha amatshe abe yisimo. But he had to come lenye idea ngoba angiso kunemthandazo emele uyenze but ungayenzeli ukuyithathela usathane. Amen. Uma sithandaza asiphenduli usathane. uNkulunkulu omele aphendule usathane. Uzoyi-understand-ke lento engishoyo ngelinye ilanga. Sikhuluma ngenye indlela. Amen. Kodwa abafundisi abaningi bayazi ukuthi imithandazo oyenzela ukuhlabekisa usathane uyakwenza uNkulunkulu ukuthi ngempela kube-ke usathane ohlabekisa wena. Amen. Ya, bayazi. Asikholodele usathane ngomthandazo, kodwa siyamkholodela ngendumiso. Ngomthandazo sidumisa inkosi, simkholodele ukuthi sidumisa but ukuthi uNkulunkulu kodwa bazala ama-levels. Yes. Asibhekene-ke uthi akusona sonke isinkwa umuntu angaphila ngaso. Uzama ukuveza lento ukuthi noma ngisenyameni manje, kodwa uma ngabe uwuhlobo olufana nami usuphila enyameni uphinde ube kumoya, kunekhathi la khona ongezukontrolwa isimo senyama yakho ugcina ukubala noNkulunkulu wakho. Kunesigameko gogo esenzakalayo. Abantu abaningi baxabane noNkulunkulu ngenxa yesimo senyama yabo, baze bathi sizamile sahluleka saze sagcina sesenza 1 no 2 no 3, sesilandela 1 no 2 no 3, nabalandelela ngoba inyama yethu ayikhombisa ungasizakali noma sithandaza. Usethi-ke uJesu ngalana noma ngisenyameni, kodwa uma uphila impilo ekumoya uphila impilo esenyameni, kusho ukuthi kuney'nqumo ongekho lula ukuthi uyithathe ngenxa yenyama yakho. Kukhona iy'nqumo oyithatha ngenxa yekhona. Ngisho mina abazalwane abasindisiwe njengami, umuntu mayeke wazala ingane nje encane, akhohlwe yona indaba kaJesu nomsindisi, ayigijimisa iyothatha phakho ngothathayo. Ngisho isisa ifake ezinye izinto la ingenxa yesimo senyama ukhetha ukuxabana noNkulunkulu. Umoya kuney'nqumo ongayithathi. Umuntu muke wena uJesu isidalwa esisha okudala yakhe usuke ukumoya but usenyameni. Inyama yakho kunezinto noma ingenzeka ukhetha ukungazenzi ngenxa kamoya, and umoya uyakwazi ukuthwala inyama iphile. But iproblem yethu kunezinto ey'ningi uthi uyabheka athi umuntu and bazalwa ngoba nginikeza i-privilege. uLuke chapter number 2 verse number 40 bese ubhekelela impumelelo banye no bese verse 40 bese speaking wakhula umntwana waba namandla. Yakwana amandla ilokhuzana sispeak baba ngicela ungabese sokubeka icela sispeak ngithembele uLuke uMark 21 Mark chapter number 9 verse number 21. Ngiyakhumbula ngikutshela mamthande ngathi ngicela uMark 13 verse number 22 ngeke ngisho lento nangamdala. Uma mdikoni into ezokhuluma ngayo ukhuluma ngento ethi uJesu bazalwane waba njenganathi. uJesu waba njenganathi. Ningasho ukuthi ngoba yena wakuJesu, cha waba njenganathi. Ungasho ukuthi ngoba yena phela wakuJesu, yena wakuJesu waba njenganathi. Luke 2 verse 20. Yeah. Wakhula umntwana waba namandla. Wagcwala ukuhlakanipha. Umusa kaNkulunkulu wawuphezu kwakhe. Wakhula amagama balize Nkosi, wakhula umntwana.
Niyazi bazalwane? Nasendaba Jesu. Because uJesu wangani wakhula. Mayesekhulile waqala waba yani? Ya, umusa kaNkulunkulu wakade uphezu kwakhe. Verse 52. Yes. uJesu wakhula ekuhlakanipheni nasemzimbeni ethokozelwa nguNkulunkulu nangabantu. uJesu akavelanga wazalwa esenokuhlakanipha. Wakhula emzimbeni. Waphinde wakhula nasekuhlakanipheni. Ngamanye amagama ukuhlakanipha ke bazalwane esayidini lomuntu ukuhlakanipha kaNkulunkulu esayidini kaNkulunkulu esayidini lomuntu 100%. Isizonkosi wakhula nje emzimbeni naye. Wenzayo hayi ukuthi wabona nyamana nabona semdala. Ngoba sewakhula nasolwazini. Amen. Ulwazi nje bazalwane lento yokuthi nigcine senibhala ukuthi niyakholwa niziwe nishinda besikole ilungile yeke niseke isikole kodwa kuyakhula nasolwazini. Sike siya isikole wakusebenza. This thing is so painful bazalwane. Wakusebenza. Ngiyafisa abafundisi abazolandela emva kwethu sesifike thina. Makhona ogogo abayosala bashumayela into ngisho. Ibandla lensindiso ukuhlupheka kulethwa into eyodwa. Wayengasho uNkulunkulu ukuthi ngidinga umsebenzi kamphuma. Wayengakusho lokho uNkulunkulu. Amen. Bese wena ophumile akunabo uNkulunkulu ngebandla. Wafika isikhathi lapho uNkulunkulu engasasho ukuthi phuma yeka ufunde. Khona uzokwazi ukuzinaka. Mase uzinaka i-challenge ibuyele kuleli bandla onalo nohamba kulo. Ngoba kumele ukuthi phuma uyosebenza umsebenzi wenkosi bese beyakunaka abatshalile bakunikeza izinto yini uphile ushumayela uba attend ungakhathali. Becabanga ungifonele lithi ngisemsebenzini. Uthi uyashada lithi ngalelo langa lelo impela ngobe ngidi alishiki. Uthi uyafela yabona ke namhlanje ngempela ke ade uzoli warning iso. Wayengasho into engathi ibandla sisafolishe kangaka basuka abantu bafuna ukucontrola befundisi bathi befundisi bafuna ukudla imali yethu. Basi bafundisi bawusenza imali yabo washo uNkulunkulu wadle ya. Amen. Wayengasho uNkulunkulu. Wayengasho uNkulunkulu. Amen. Asitubeni ke bazalwane. Sisiphingi siyawuma kangathi. Usoshini. Mama. Usoshini. Okay. Ulokhu kangathi. Ase ngakho bekunanje yes. Oh, ase umapho nani sisiphingi. Umapho nani uma phethini ngomzali. Makhula ngithatha 9 verse 21. Yes, ma'am. Yes, speak Mark chapter 9. Yes, verse number 21. Seniors in pop. Verse 21. Yes. Wayesebuza kuyise ukuthi isikhathi esingakanani ifikelwa yilokhu na wathi wasemntwaneni. uJesu kusho ukuthi ukuba wayekade engaphili njengawe kumele phela kutshele nje athi hayi usenesikhathi. Ngakho bengaze ibuze lokho ukuthi singana nesikhathi. Wayo qhamuke sethi
hawu hey kusukela ekaptenini bakhe nonje amen phakathi babuza ukuthi isikhathi singanani lona ikhona bazalwane ukuba wakati ngempela kuya ngokuthi ngempela kuya ngale ndlela sicabanga okumele athi hawe kusele uzalo wena unje kodwa nje wabuza wathi awasho umjele nje kumleza Bana magama uhambe nonkulunkulu nomoya ongcwele akusho ukuthi kunezinto ongayibuza azihlambalazi uyibuza ungacabanga ukuthi ziyahlambalaza uma uyibuza azihlambalazi uma uzibuza ngokwengqondo nje yami nangenyama yami ngifuna ukuzwa ukuthi kahle amen siyabuza thina gogo manje ngiyacala mina uchaza isuyathatha ukuthi yangiqala ngizele yo bese ngenkosini-ke ngiyasenqondo people iminyaka emingaka njengoba nje manje amen so manje ukubuza nje akuyona inkinga ukubuza amen ukubuza khona uzosana ngeqiniso kakhulu isibambo umprofeti wathi ubona ngeqiniso ngempela ngeqiniso amen ihlezi ngenza umzekelo la ngemvuselo zakudala esasihamba makuthiwa ngawuzonda lapho nomthandazo ukuthi kuthiwe umuntu asibengenyo umuntu ngempela akabambe la egula khona amen sisibheke uvela ubona ukuthi yazi ngiyagula khona manje ayimfundisi lebesho sometimes ugule ekhanda sometimes ugule endaweni ezimcayi uyafisa ukusizakala but after umfundisi umuntu akavela bambe la khona amen ubabona lapho ababelo kuzana izinto ubona lapho umuntu wezinto uthi wena ukhambile abantu abanjengobhede kanjena basakhangile okamanje bakanaki umuntu akabambe lapho ubuhlungu khona la nje egula khona laba babambana bebheka bese amen umoya la wezinto esethe uNkulunkulu esebenza umonze okay umoya omunye umsolo inhliziyo yesibindi kusha wena amen hallelujah ushaphe umoya nje umuntu yabona indlela zibambe ngayo lona sisunendawo amen sobazalwane ukuza akunike kodwa uthayitha ungazibamba izinto ngakho uthakulisa nginenkinga okay amen ukuze umthandazo wami uzoba direct enkosi yayibona wonke phuma bese wangena ngayo amen asabeke bazalwane uJesu wabuza wathi isikhathi singakanani ekhula lo uJesu was 100% man wayedlula naye esimeni ofana nawe bazalwane wabekezela kodwa lento yokuhamba noJesu noma yokuhamba noNkulunkulu iyabekezelwa abekezelela ukuthi uyeke ubekezelela ukuthi azafike amen ubekezelela ukuyeka ubekezelela ukuthi abe nani mawubutsho nowabekezela waze wayeka uthi umbuzo wayesefikile yini ayi nami-ke ziyamshaya kanjalo umuntu asuka khona ungayeka amen nimiyeke nomfana amen akunezinto obekezela izwe inkosi lithi ubekezelela ukuthi azamngenelele thina ubekezela sibekezela emthandazweni but ezimeni ey'thize asibekezelanga kunemsebenzi esayiyeka sahlulwa ukuyibekezelela uzosuhosha ukuthi ngomthando lapha babeplana ukwenza something usuke ukwazi ukubuya esasho ukuthi yazi kuba ngabekezela mhlawumbe ngakho ngithi amen alumthole kwasibazalwane kunabantu ozwana nomuntu afisa izinto ezinhle zodwa but kumbheke kodwa nomuntu olathana nomuntu lo bese indaba osifana nosifana
enhlizweni yakhe masuhosha ibhekade efisa ngazi ukuthi angathi bayithola ukuthi basenikeza wena ukuthi ngoba kade abasempilweni yakhe. Thina sibekezelela ukuthi uJesu azafike, sibekezelela ukuthi size thina sithathayo. Zingishayile-ke nami izinto ezinjalo only if bengazi ukuthi ukubekezela kulekelela kangakanani. Amen. Ngeke sisiphinge ube sempilweni yakho. Kanti azikho izinto ekumele uyibekezelele izimpilo isiza impilo yakho. Angeke ngibe sempilweni yakho kanti ayikho into kumele uyibekezelele azi uJesu afike kushintsha impilo yakho. Kumele ngeke ngikubambe nje ngithi ngeke ngikuyeke kodwa sengiyabona ngeke ngikuyeke. Ngidinga uJesu azavele. Amen. Mangase sibe nalento yokubekezelelana mina ngiyazi ukuthi kuyenzeka nje ukhuluma ubhizinisi ubhekele. Kodwa mangase ngikubambele ukuthi uJesu azaqhamuka. Mhlawumbe uzophendula ukuthi azingona. Mangase nje ngibhekele kuyakwazi nje mina ukubheka. Bete nami bete. Kodwa sizakubona ngirathi ngoba ngifuna ukushaya izandla. Bete nginjani? Ungibambele ukuthi Nkosi ngizobekezelela ukuthi uzuvele ngizazophendula. Ngoba ukuvela kweNkosi kusho kuwe. Kuthi angithi kimi namhlanje bonke abantu ehlweni babekezelela. Ukhona usuku leNkosi kaphendula kwabe empilweni yethu. Abangaxolisanga basizobuya bazoxolisa ngoba iNkosi isazovela. Masingabekezela nje iNkosi isazoqhamuka. iNkosi kunabantu esineshow yokuthi basola kakhulu endababonanga ngempela kuthi angebe usekhona usuku lweNkosi basazobuya bazophendula ngoba iNkosi izoqhamuka. Yazi iNkosi besebenzile uzokhumbula ukuthi iNkosi yasho bazobuya. Nabebuya bazobuyela ukuzofuna ubuhlobo nawe. Bazobuyela ukuthi akube khona ukhona. Ngoba ubekezelile iNkosi noma ungasondi udele. Lukhona usuku lweNkosi. Haleluya. Ayikho ebuhlungu uhlulwa ukubekezela noma umuntu usefuna ukuphendula ngasakwazi ngoba usuwavala yonke iminyaka. Kanti iNkosi isivelile empilweni yakhe. Haleluya. Kuthi angibele ungavali kakhulu. Ungasavala, ungalinde, ungavali kakhulu. Ngoba le yakho uvala kakhulu iNkosi noma isivela komunye umuntu uzohlulwa ukuthi usuvale kakhulu. Kanti sekumele uthumise iNkosi ukuthi iNkosi iyavela. Nede nje bekezelela ukuthi izoziqhamuka iNkosi. Ukuthi basolileke nabantu asikwazi ukubekezela into abayenza. Kodwa uma ungabekezela sengazelile abantu ababulala umfowethu ngiyabaxolela bemdubule kabuhlungu kodwa bakhona mhlawumbe khona yaphakamisa izandla ngikhona phenduke athi sengifuna ukuba isigaba esisha ngabulala umfowethu kodwa mangavala kakhulu. Kuna abantu abangeke baze basizakale nangeke nje ngize ngimdumise isimangade ngoba nje nikhona bazalwane bebona umuntu obulala umfowethu kabuhlungu wamdubula ngathi inja nje. Amen. Bese ubeka ispace sakhe ukuthi kodwa mhlawumbi ngeke kodwa into khona asiyayikhuluma ngalo mzekelo ngijayiswe mhlawumbi ngibaza njengoba ngisashumela ematendeni ngishumela kanje uyongena ekhasa ngamadoda athi ngaphambi kokuthi ngithi uJesu inkosi cela uvumele ngikhulume
Kitanga msafu wasako indawo manje. Inkosi manje uphandwa wasona sonto ngigcwele amandla nikho. Athi ngivumele ngikhulume manje ngakwazi. Awuphuthuka ngikhuluma ke manje ngoba inkosi iliredi. Athi 2020 5 to 8 ebusuku. Imini ngabiza umfowenu waphuma ngemoto. Kamphinda wafa. Manje sengifuna ukushintsha impilo yami. Ngifuna ukuba isizwe esisha, ngifuna ukubhalela amagama ami. Ubhalele wani? Endiyobekezela abazalwane sibizana kuyo. Uyaphanda uthando. Kuyomele ngithi babika kamoto. Ngisho amagama emva kwami. Alibambe igama lenkosi. Izinkosi uJesu. Ubuhlungu abalentombelezela abazalwane yonke. Uthi izinkosi uJesu. Amela izinkosi uJesu ekhaya inyembezi. Uyasho. Ithi namhlanje. Athi namhlanje ezinokephi athi rabokho sapaya. Into wasekhaya. Ngalo msusu ngibele. Izisho yavuma ngomlomo. Athi yawuzamande makhosa Jesus. Ngoba le nto abengezela abazalwane masikolo bazalwane. Athi yakhona insizweni yami ukuthi wehla waba umuntu ebantwini wafa. Athi ngena kimi iba inkosi kimi. Athi hlanza icala lami lapho inhliziyo yami iyakhala ikhayibozi. Athi hlanza icala lami. Hayi Nkosi yami. Ngifake manje mangabekezelanga ngathi mina intombi lami. Mangabekezelanga angathi sesilalela umfundisi yiningi ne. Umphuthumo. Kodwa ngenxa yokubekezela umfundisi bekezela kunabantu abazosindiswa kuwe. Hallelujah. Jesus. Ngiyacabanga nokuhluka ngawe usudile khona empilweni yami. Athi umuntu I am the reason. Nkosi. Asibekezeleni bazalwane ngoba khona isikhathi esizayo. Siyoba nzima. Yimina ngabuya kwami. Yimina ngashayisa umfowenu. Yimina engabazalwane. Yimina ngathatha uphume la wakade ukhona. Yimina ngakhipha emsebenzini. Ingane zakho ziphuphe nje yimina. Yimina ngathathi ziphele kanje zingabi lutho yimina. Wena yimina ngathathi ube nje. Yimina. Manje ngikusize manje lo Jesu wakho osindisayo ubungangenzela umusa. Umzame. Athi umzame. Naka amakholwa etheka ngosuku lePhasika. Ungamnika uJesu. Jesus. Ungamnika yini uJesu? Iminyaka ewu-40 abantwana bakhabanye sebeyahlanya abanye babaphela abanye bamithe bazala baphindaphinda bafa abanye athi mina ngixoleliso lengizaziyo kukhona inkanakana eyayinkinga engingayazi mayingaqhamuka ngoba inkosi khona zizoqhamuka. Kodwa ngithi ngo-2024 be ready. Iba ready. Uzazi ubuhlungu oqanganisa beqiniso ngempilo yakho. Mase somuntu nami ngiyafuna ukubona uNkulunkulu. Nami ngiyafuna ungena ezulwini. Nami ngicela ukuhlanza ngegazi likaJesu. Nami ngabuya
esethelele igazi lakhe isakhitheka namanje nami ngicela unginike ngiyamdinga uJesu uyamnika yini masabanikeza uJesu sijabula kusemnandi kukhona isikhathi esizayo la siyobanika uJesu siyigcine simile siyigcine sigqokile ngoba lento abayishoyo uyamtusa uNkulunkulu ngapha kodwa ukubekezela okomzalwane ohamba ngomoya kaNkulunkulu bekezela kuthi into bekezela angisho ukuthi bekezela sengishilo esikodeni mase ngihamba ukubekezela ubuhlungu kakhulu but ukubekezela yilento edathi uJesu awile namhlanje yilento ebangeda namhlanje simdumise sihlangane kanjena singazani sisuke emali sibheke ngemali esisile asithe la besingayivela manje besingayivela sayimothoza bebasa kodwa manje ngenxa yokukhulu bale ndoda le sayikhulu amen ayibona ukuthi napha bagijima bathenga ngamagusha hey bese into kodwa ngenxa ukuthi wabekezela abazali besaphelele ngoba inhloso yakho ukulanda mina nawe but masulandi uyahluleka ukubekezela uvalisa ngolezulu ukuthi kuzabani wathi umntana komunye mfundisi mina ngamanye uNkulunkulu alivale izulu lakhe kunokuthi ngixolele ndoda yanginisisa ngikhona ngisindisiwe nayo yaphila umntwana wayo yakade yaqhubeka yawufundisa yadumisa ebandleni ekhonza kulo ngaze ngaphuma angamanye uNkulunkulu alivale izulu lakhe kunokuthi ngimxolele abona masashowela kuba mnandi ngijabula kunezimo elimele uyi-understand ungakuvume yeka-ke wena ngoba vele awureshwanga ingane yakho ukukholwa kuyiqiniso akuyona vele ngayikhohlisi akuyona into elula akukona phela ukuya kukuthola kuyinto ejulile kukhona abangajoli kodwa abathwele kanzima kakhulu ukuthola is not a problem thola basakhuluma ngento eyisholo ebhayibhelini that is not a problem i-problem ilento ye-character yakho ngizozephula namhlanje xa sizohamba kusasa ukukholwa kwakho kuthese ngawe hayi ngabanye abantu ukukholwa kwakho kuthese ngawe hayi ngabanye abantu ungayivuma yini ungayimela nezinye izinto ungenze njani wena uma ungahluleka ukumele usake Jesus ibesafuna ngihamba bazalwane kuhle ngoba ngiyahamba kusasa ngizobuya ngapha angamele ukufa mina ukuba lami amen then Jesus he became like us in his loneliness usake waba lonely uJesu lento wena eke yakwenza walonli wamyeka uJesu wathi abantu bakho abanalo uthando wathi ababambani wathi abahagani wathi bangikhiphe inyumbazana uJesu there was a time la khona ayebalonli wathi wanyamezela ungangitsheli ngokuthi abantu abasindisiwe abanalo uthando uwe olahlekelwe yinto oyizele ukubekezela zavela sengihamba ngiqondisa ibandla akekho umuntu okuphakamelayo esontweni okuphakamelayo umbona ngokuthi awuzelanga ukuzobekezela nokufuna uNkulunkulu uzofuna abantu noma ngakuphakamela mina ndokuhlala nabo noma ngakuphakamela noma ngathanda ukwenza isiphupho hlaze nowonile uyokunyanya kuhlamba nasezweni baningi abasithandile kodwa amaphutha esawenza
uFacebook wabo bathola ama-likes amaningi leyo la bababhala igama leFilantata. So noma uyangithanda noma ungangithanda babele umthando leli usuku abalubi. Abangani bakho bathazela kancane kumseduze wami ukuthi hayi angiyazi mina naye yini ohlala naye awuphiki ngiyaqhuma njalo mina angiyazi imini onaye uphiki phela uyaqala yeza waze wathi wangena lapho ngempela ngoba bengimthanda phongenze ingoba noma ngabe uthiwa uyangithanda noma ngiyakuthanda umthanda lokuthi ulisiphumuphungu ngoba ngosuku olubi ngoba bonke abakuthanda ngey'khathi ezimbi ungabayeki kwakha abanye abasha ngoba laba basha obona uthando labo olusha bengalibona usuku olubi. Luke chapter 9 verse 58. Speaking for the Kama, then that the silver would say, Eloctini Bessie, in the lap of yes, put your hand chapter number 6, verse number 66 and 67. Something to them as answer. Then you call a Gesambulo, and my best money, best guys, and them now. Participating, mama say, pay it out. And mushumela kakhulu kubalekile eningi ukubona kushumela kakhulu kuleli vesi yokuqala vele kuba khona izimo ezifuna ukuthi zikubezelele lishumayela sashumela ngenhliziyo sonke ngelilanga zenhliziyo safika isigameko esithize esasingihlambaza ngathi ngitshela umuntu umzala noqinayo bathi amen. What is here? Put this in. Matters of the hearts. I show me that. What it got? What it done? What it put is it got your heart. Come on, show me that your honor as a test. Be red. Got your heart. What is it? Amen. But I had to cut my heart. Alright? It's okay. Sisi ambe sisi. Luke chapter 9 verse 28. Yes. Kwathi emva kwalawo mazwi kungathi izinsuku zaba isishiyagalombili wathatha oPetro noJohane noJakobe wanyukela entabeni ukuyokhuleka. Why did you come back? Ukuthi ikhampani shuthi nawo umuzwa kanoni udinga nje isicukwana ngiphelezele ngiyakuthenga ucawa ngithanda ngiphelezele siye nami nawo umuzwa balona ngithanda ukukhampani ayomuntu khona la ekhala khona uma ebuya kade sandazi uma ebuya ubathola abanele kunepheni ayizwayo yomuntu uhluleka ukubalele uthi abafethu engeke ngilinde kanye nami. Amen. Singaba ngenyawo ebefuna. John 6. Yes. John chapter number 6 verse number 66 to 67 yeah. Isivumo sikaPetro. Isivumo sikaPetro singenyawo. Emva kwalokho abaningi babafundi bakhe babuyela emuva ababe besahamba naye. Imani bazalwane uJesu uyakwazi na ukuhlamuka nokushiywa. Uyakwazi awunda ukufika kanjani ukushiywa nje abantu bathi uhamba nabo uyayazi lento leyo ngiyashizisa. Uyayazi ungashithi mina abantu engaqala nabo. Yabo nje abantu abameli bancane nje vali khona nje. Vali khona nje. Abashe belicale nabo.
ngeke kwenzeke mina but thina asaqala ngapha baphuma one by one. Kubuhlungu akuboni ngabantu abaqala nabo ukubekezela nasebekushiyile ubekezela engathi uNkulunkulu namhlanje mina ngasipha umuzwa wokwazi ukubekezela azavele Nkosi. Amen. Ngakho Jesu wathi kwaba 12 nani nithanda ukumuka na uSimoni Petro wamphendula wathi Nkosi siyabuya kubani na amazwi okuphila phakathi kuwo amazwi okuphila khona bahamba abona le ndaba kuyilalela kahle oyifuna izindaba ezidotshile kakhulu izwe elibuhlungu elidabukisayo elakho lidotshile liba namandla ngaphandle kokulamandla ifuna ijabulise le ndaba ibe amandla lekwena uma uthi Jesu sibemshiyile uthi nani umshiyile umuntu osho kanjani umuntu oyipheni oyisho umuzwa we-loneliness othi njengoba nje sina ebandleni singahambile laba babekezela baze basigcineni baphinde kuPetro singayaphi masisho abonke amazwi okuphila thola khona ngicela mntwana bazali ukukhuleka phezu kwalamazwi okugcina singayaphi masingasuka kuwo wonke amazwi okuphila thola